Thula, thula nhliziyo, pholisa amanxeba, salute, uhamba uvikela umoya wami. Mama wahamba ngisayingane, ngisamncane, nga-understandi. Nakuba bekhona abazali abangikhulisa, kodwa isikhala sakhe asipheli. Mama wami, ngicela ubuye, ngicela uvele noma ngabe ngephupho ngenani. Ngifuna ukuthi mama wami nami njengezinye ingane, ngifuna ubona ikusasa lami nami. Mama, bengicela ulalele nemibhalo yami. Wemama wami, hope uyalibona lekhono lami. Ayi, ngicela uvele nami ngephupho. Ayi, mina mangikubonile yobe kuphelile. Mama, angisazi ngenze njani mina. Mama, uyazi anginalutho. Mama, ushiya ngalutho. Mama, ngenze njani? Angazi ngone njani abafowethu. Mama, saluvela mama. Mama, salube, saluvela mama. Oh mama, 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 uyazi bezonda ngisho emphakathini. Mama, mawuzungeke uthi ngizoba yini na? Saluvela, saluvela mama, saluvela noma engangephupho. Mama, siyakukhumbula. Aye. Bekuhlabelela untombi kayise ngesikhathi bevakashela ethuneni likanini. Lashona ilanga, inkomo ifasiwe, engekho noyedwa ufisa ukuqala inkulumo, bonke besidindi silile. Ngisho indodana kamufi uSiyabonga naye ubethihle esikanandi. Kuthe ngesikade uSiyabonga wabesebuyela phambili kwethuna likanini, wathi, "Madodana nani madodakazami, bodadewethu nani bashana bami, niyabona kulawa maliba kuleli ntombi endala eyazala mina, uma ninyathela ninyathele ngokucophelela. Uma ninyathela budlabha kuba buhlungu kumina, kuba ngathi ninyathela mina. Umama ongizalayo lo kuyeka ukuthi usathwala umhlaba ngesifuba, kasana kukhuluma nemibuzo enginayo, kasana kuyiphendula. Ngiyazi ukuthi angivamisile ukukhuluma ngaye, kodwa iqiniso lithi ngiyamkhumbula. Nako ukuthi ngiyamkhumbula, sengimane ngiyasho nje. Ungamkhumbula kanjani umuntu owakushiya usemncane, kwayi wena usafunda ukukhuluma? Ma, angikubeka icala ntombi endala, ukuthi nje ngiyakudinga kulo mhlaba. Usuyolala kahle ma." Ukubona ithuna lakhe sathi kweleza zindlu zodaka vele kushabalalise naleli lincane ithembe bese ngisele nalo, ngabe ngisakubona ukukhanya. Naleli khandlela ebengiphahla ngalo selivuthe laze laphela, kuthi akasimuka nomoya luthi izinto ukulunga. Senginikele kwaze kwaphela amasenti ngizama ukuvula amaphupho, kunaloko ngivele ngiqoshe ubusuku bonke ngikukhumbula imihla nezolo. Ma, ithuna lomfana lisecaleni kwendlela, kodwa bengicela uma ngabe ithuna lomfana lisecaleni kwendlela, ngale kwendlela makube yithuna, mase kuthi ngapha kwendlela kube yimina ney'ngane zasekhaya, wena ube phakathi. Ma, mina ney'ngane zasekhaya masihlukaniswe ukufa kuphela nje. Ma, naba nontomkayise sebezele bagona abashana kwena kabangabazukulu, ngixolise nje ukuthi angibabikakhe ephepheni. Ma, njengoba ubabona bonke laba bantu bezungeza ithuna lakho, bonke laba bantu ma babheke mina, mina-ke ngibheke wena. Ma, ngisacela ukuthi ungikhanyisele indlela, kumnyama. Ma wami, ngisacela ukuthi ungiqinise ngikwazi ukuthi ngihole lo mndeni. Kube sekusuka umuntu omkayise naye ofika ethuneni likanini esesithihle isililo, wathi, "Ma, ngibonga ukuthi waba indlovukazi kumina, wafana nendlovu, wangasindwa ngumboko wakho. Ngibonga ukuthi awungushulanga, wangizala, wangifaka ngaphasi kwamaphiko akho, wangibeka etendeni esandla sakho ungaphoqwanga. Ma, ngibonga ukuthi ubuka nami uvuka, ukaze wangilahlela izandla noma ngesinye isikhathi ngiphuma endleleni ngiphaphalaza. Ubudela konke ngami, inqobo mina mangizothola imfudumalo kanye nentokomalo. Ma, ngibonga ukuthi wanginikeza uthando lomzali, wangikhulisa ngenhlonipho, wangifundisa nangendlela yokuphila. Ngibonga ukuthi ubile ubaba, waba umama kumina, nako ubaba bengasekho eselele kobandayo. Ma, uyiqhawekazi lami." Uyindlovukazi yami. Mhlazane ngithola amandla ngizokwakhela umuzi wakho ma wami. Ma ngiyaxolisa ukuthi ngaqala ngokugcinwa ngakho. Ngiyaxolisa ukuthi ngaqala ngokugona umzukulu esikhundleni sokuthi ngigone iziqu. Ngiyaxolisa ukuthi angilandelanga amaphupho ami ngalandela abafana utshwala kanye nezinto zomhlaba ma. Kube sekusukuma intombazanana engumagcini yakhulu nini engasekho nje nhlobo. Yathi ma. Nami bengifisa ukuxolisa njengosisitombi kayise kodwa ngazi ngizoxolisa kanjani usulele ngomhlane mhlawumbe uyakucindezela inhlabathi. Ngizoxolisa kanjani kumuntu engingamazi inkinga wangishiya ngisemncane ubanga usabheka nasemuva ubanga usabuya nangephupho. Ngizoxolisa kanjani kumuntu engingamazi uthandani ujabula makunjani mina-ke ngimcika uma sengenzani ma. Isimningi le minyaka wahamba ngeke kube kade angikonanga ma. Ma usunabazukulu angazi noma uyakuthanda lokho kodwa abakazi kangcono bathi lona mdala uyafana nawe ma. Ma. Impilo yaqala yasithathela abazali salala ngenxeba noma kubuhlungu sathula ngoba akukho esasizokusho. Sake sathenjiswa impilo emtoti kwathiwa uma sesikoleni impilo izoba ngcono. Kepha namhlanje sijikanana lize leshoni la. Futhi thina sesiyabikela uma liphuma ilanga ngoba lisuke lifuna ukusiveza obala thina esingenabantu. Ngapha sibangwa sidalwa sisazi sigabakabani. Iziphandla esikazifakanga kanti asigezwanga namathunzi amnyama. Impilo yami igcwele ama-suicide toti anxiety kanye ne-depression. Utshwala kuphela ngibona ngathi bungangikhipha kanti kuyangifaka kule fishifishi. Ngoba iyavuka eminye imizi angazi ekhaya konakala. Baphumelela ontanga pho kumina kwalapha. Noma sesishintsha imithandazo kathathu ngelanga sivukela izitha sazi kubangwana. Uma kuthiwa umthakathi uyozawuchitha kanti wayekade ugayele bani kakusenani. Ngelinye ilanga ubaba noma bayophenduka ethuneni bangifele. Kukhona abathi ngithwele behloni nembeza ukuthi bebengibukele ngiswele. Abanye sebangikhanda ngamatshe bangixobana masengilele phansi ngicela ushwele. Mhlazana ubaba noma baphenduka ethuneni bangibheka akekho uyakumela. Nalelo kusasa ninokuzakhela lona engqondweni into besekuphumelele. Amatshe, amafike namanqele enyathi engiboshela wona ngelinye ilanga ayozakhululeke nami ngikhululeke yeka uphila impilo yami ngokwesaba ukuthi uma ngiphumela emnyango ubani ozongijaja ubani ozongidubula ubani ozongigwaza alaba sesisukela amathuza amnyama sekukhanya ngelinye ilanga ubaba noma bayophenduka ethuneni bangibheke mhlawumbe nami ngiyobe sengithola umuntu ozongithanda yeke ulokhana ngihleka ngedwa ngimamatha kubala ngoba ngala koncobo lami kunezibazi kunamabala ngelinye ilanga ubaba noma bayophenduka ethuneni bangibheke kube sekusukuma usamukela isimo wakhuluma sakuthandaza kwangathi uyibheke ngqo imvana ezitafini zamehlo wathi thixo mdali wezulu nomhlaba namhlanje angizange uzocela lutho kuwe kodwa ngizobonga ngibonga ukuthi wangidala ngaba nomusa ngabasiza engikhona ukubasiza yize noma ngesinye isikhathi umlungise ezitheni isisile ngibonga ukuthi empilweni ngike ngawa ngavuka ngazithatha ngangaphelela emhlabathini ngavuka ngacela ephuzini ngaqhubeka nohambo endleleni ngihlangana nezinto ezibuhlungu ezivula isilonda ngaphakathi kumina namanje sabuhlungu kodwa ngibonga ukuthi ngikwazile ukuphila nabo ubuhlungu noma kubuhlungu ngiqhubeke ngiye phambili ngibonga ukuthi wangidala ngabi lo muntu enguwuye ngafunda ukuzamukela ngafunda ukwamukela isimo sasekhaya ngaze ngafika la ngikhona ngibonga ukuthi ngakwazi ukuphila noma ubaba noma asebelele kobandawo bethola umhlaba ngesifuba ngibonga ukuthi ngakwazi ukuphila noma sengasekho umuntu engangingacela kuyena ngingumtshingi ubethwe ubani thixo mdala wezulu nomhlaba namhlanje bengingazange uzocela lutho kuwe kodwa bengizobonga Oh,